basho futhi abalaleli balihlali bathi kunzima ukuthi ungaze uqala ukuthi uhamba abaluleki bengqondo ekubeni wena indaba uyazi untande uhambe abaluleki bengqondo ungakhulumi ukuthi kwenzakalani kuze kube khona ukuphambana kube khona ungezwani emndenini ngendaba zakho or ngendaba zokuthi niyalazi udaba kodwa manje nifele ngaphakathi. Ngisaphinda futhi ngiyanibingelela abahlali ngithi ngibuya futhi nezinye izindaba lana ukuthi ngiyathola ukuthi Khumalo uthi benomndeni wakhe baphambene ngokuba bahamba manje umluleki wezengqondo ngokuba ukuphumula nengqondo yabo ayitholi ngoba bathola ukugxekwa ngesenzo esenzeka kusenzo Meyiwa owayengu goalkeeper Orlando Pirates manje iqiniso up until namanje alikakaveli, so bathola ugxeka noma ikuphi ukhela uyakwenza na kwi reality show yakhe bamdicilela phansi ubuke ngazi uthi umuntu vele othula neqiniso elazi iqiniso ukuthi kwenzakalani ekubeni yena uyibeka indaba ngokuthi akazi lutho ukuthi kwenzakalani kodwa manje ungumuntu ofunzekayo ukuthi uyalazi udaba. Kodwa ke singeke sakubalekela lokho ke okusalayo nje yena ungumculi ufamous uyathandwa uyaziwa udumile akukho ukuthi sokubalekela lokho kuhleli nje kuhleli kodwa okusalayo ikho nje indaba le ngoba manje into kakhulukazi emndenini omnyama bathi lento iyahamba ibe umthelela kubantu abamnyama emphakathini omnyama iyahamba iba ngumthelela lento mawukuthi into efana nalena ayilungiswa ngoba izotholakala futhi seyenzeka nakomunye umndeni njengoba vele izinto zenzeka nje okusho ukuthi sekuyiso istigma lesi sayo yona lento angasho ukuthi stigma sekuwo umthelela wayo yona lento eyenzeka engalungiseki ekulekushonwa ngapha nangapha ayitholakali ingqikithi nesiphetho sayo. So umama Khumalo uyasho na ukuthi yena akasazi manje kumele 18 le ndaba ngoba naye akazi ukuthi uzothi ngobani abangena endlini benza lento kodwa manje icala libekwa kubona asazi ukuthi kuliqiniso elingakanani lelo. Hayike kusinda kuyehlela bakwethu ngoba naye uAmi McClaver uyasho omunye naye oyijournalist uyayibeka indaba mekhulumisana nabo abakaKhumalo ukuthi uyabathandazisa ukuthi ishow yabo ayihambe ngendlela kungabi khona ukuphazamiseka and nabo futhi abakaKhumalo bayathandaza ukuthi ishow yabo ihambe ngendlela njeba beumndeni omnyama kodwa kushuthi kunamagalelo since bengazi ukuthi bayaphumelela asazi noma mhlambe umona wabantu or kwenzakalani. So ke sicela lento liphinde sicabange kaningi ngoba manje seyize iba engazuthi khona laba abanomona abangafuni ukubona beqhubekela phambili nempilo kodwa igama alijiki lileke lisho njalo ukuthi Khumalo she's a singer and actress futhi odumile akusoze futhi lokho kwajika kodwa ke asazi ke ngegazi lomuntu ngoba phela la chitheka kanjalo kodwa ke phela mhlambe akazi lutho nje belibeka udaba lokuthi abazi lutho abantu abangena benza lo monakalo. So nawe awukuzifake ecathulweni zabo vele ukuthi mangathiwa vele kuyenzeka okunjalo empilweni yakho noma kuthiwa ngasena umuntu odumile kodwa kwenzeka isimo esinjalo ungayithatha uyenze njani le ndaba kona ngampela ngiyababona ukuthi bayadinga lento ukwelulekwa ngokomqondo ukuthi impela bakhone nokuqhubeka nempilo kodwa ke koba buhlungu uma ukuthi
thola zonke izeluleko lezo, kanti kunodaba abalaziyo abahleli phezukwalo, ngoba iSouth Africa iyonke ilindele ukwazi iqiniso ukuthi kahle kahle ngempela kwenzakalani ngoSenzo Meyiwa. Wavele nje wathula kanjalo, kwasekuphela kanjalo, kungabi khona izindaba, ngoba abanye baye baze basho bathi azunuka umgqakazo azunuka umgqakazo ongekho angazi ini. Kodwa ke okusalayo yilokho ukuthi angeke kuvele nje kwenzeke into bese kuphela kanjalo, umphefumulo womuntu ushabalale kuphele nje kanjalo. So asithembe ukuthi ngoNkulunkulu nedalwa naye lapha ekhona uSenzo akakavuki naye aziphendulele, azisukumele, azilwele ngendlela efanele. Ngiyabonga ke bahlali, ngicela nje ukunishiya okwamanje, nihlale nje niphashasha ni right. Ngiyanithanda. Bye.